uthini ngalento yokuthi namhlanje sinenye inkosi kaMasikhandi sibona omunye umuntu egcotshiwe kwenzeka kanjani? Uba nonkosi le. Umfoka wayogathi ibliss edabuka phansi lemzimkhulu. Ubeke obani? Sibonile lapha kubhizi nje kugcotshwa inkosi namhlanje. Ubeke obani? Hayi no, asiyazi lo babeka nebona. Babeka nebona. Asbalin was 5, 4, 3, 2, 1. Sisekhona ke kulo mcimbi uyabona na ukuthi nje umuntu akakhuba bambamba ngaba ngapha eziyakhala abafowethu uthando olukhulu kangaka iningizimu elibonisayo kumfoka khuba emfoka khuba uthini ngalento yokuthi namhlanje sinenye inkosi kaMasikhandi sibona omunye umuntu egcotshiwe kwenzeka kanjani? Uba nonkosi le. Umfoka wayogathi ibliss edabuka phansi lemzimkhulu. Ubeke obani? Sibonile lapha kubhizi nje kugcotshwa inkosi namhlanje. Ubeke obani? Hayi no, asiyazi lo babeka nebona. Babeka nebona. Alright mfowethu siyibokile iperformance yakho indlela abantu abaseningizimu abakuthanda ngayo uyabangwa ngapha nangapha abanye badatshukelwe zikipa bethi bayakuletha nami ibhuluko lami lidabukile yabona buka la mfowethu ziyakhala hayi ithini le ngoma yokugcina siyeva lapha ukuthi hayi inkosi ubani uyada lapha hayi angizwanga bengingasekho stage uthibele wenze lo. Alright siyabonga kakhulu ube nobusuku obuhle